Simkhiphela ngaphandle-ke, siyamthanda. Mfethu, ethu ngiyacabanga nje ukuthi wayefila kanjani kule moment le, bonke la bantu laba ababezama ukumbulala bamkhonarishile, bamvalele ekholeni bayam-interrogate-a. Awe ma, awe ma. Bambuze ukuthi uba okusizile. Siyamthanda, siyamthanda girl, acule. Acule kodwa shame angim-blame, hhayi bo fuze ube bekusabisa mfethu bonke la bantu ababezama ukukubulala nje bonke. She actually threw loya muntu owamsiza under the bus. Kwakungamele abatshele ukuthi usizwe uba. Bekumele nje nathi hhayi bo ngabaleka mina ngaphindela ekhaya. Phela angafaki amagama abantu. Bese bethi hhayi-ke kumele abayise kulo muntu lo owamsiza. Uyacabanga mfethu ukuthi uyasiza kanti eyi, eyi, ingakho nje abanye abantu sometimes.